Uhulumeni uthi le izibophezelo zikhombisa ukuthi iNingizimu Afrika iyizwe elikwaziyo ukuheha abatshalimali. Le ngqungquthela ibanjwe ngemva kweminyaka emibili yomonakalo owenziwe ukubhedwa kwe-COVID-19 kulelizwe. Despite the impact of the pandemic, by the time of the third South African Investment Conference in 2020, we had raised and we had pledged a total of 774 billion rand in investment commitments. We are 2/3 of the way to reaching our target. Uhulumeni ukuthokozela ukuthi abatshalimali bakuleli kanye nabasemazweni angaphandle bayibophezele ekutshaleni imali ezimbonini ezifana nezolimo, ezamandla, inqalasizinda kanye nezinye. Zibalelwa ku-12.9 billion amarandi izibophezelo eseyihoxisiwe ngenxa yokuthi abanye abatshalimali bazwakalise ukukhathazeka ngokungazinzi kwezamandla kuleli. Yize kunjalo bangamaphesenti angamashumi ayisishiyagalombili abatshalimali abasayibophezele. Now, of the 774 billion committed, around 316 billion has so far been invested, and the rest is in the way of being processed. Of the 152 investment pledges, 45 projects have been completed. Uhulumeni uthemba ukuthi ungakwazi ukufinyelela ku-1.2 trillion amarandi obekwe umengameli wezwe njengempokophelo yemali okufanele iqoqwe.